Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Asenzeni-ke umbhalo wobuciko wethu obizwa ngokuthi Uju Lwezizukulwane. Senzeni inkondlo yomdabu. Isihloko sayo sifundeka kanjena, Izibongo zeSilo uDinizulu. Ake siboneni umehluko phakathi kwegama elithi isilo negama elithi ingonyama. Uma inyosi isebenzise igama elithi isilo, kusho ukuthi inyosi lapho isebenzise isimo sokukhuluma, isihlonipho, ukuhlonipha le nkosi yohlanga noma inkosi yoselwa leyo nyosi ekhuluma ngayo noma eyithophayo. Uma ngabe inyosi isebenzise igama elithi ingonyama, lapho-ke kuchaza ukuthi inyosi iyayithopha leyo nkosi leyo. Ake siboneke. Ibinza lokuqala lifundeka ngalolu hlobo. Umamonga woSuthu, umamonga akabulali uyasizila, uqotha imbokodo nesisekelo, ufana nendlovu emnyama yasoNdini. Asikhumbuzaneni-ke singothisha, sikhumbuzaneni singabafundi. Uma ngabe senza izinkondlo zomdabu, inyosi ivumelekile ukuqhamuka negama elingaziwa, elingekho sanhlobo esiZulwini. Uma inyosi ithi umamonga, alikho lelo gama esiZulwini. Kodwa-ke sonke siyakwazi ukonga. Ukuthi uma ngabe sithi siyonga sisho ukuthini? Sisho ukuthi sigcina into isesimeni esihle, sigcina into ibe sesimeni esiphephile. Inyosi iyamngathekisa, ibiza inkosi uDinizulu ngokuthi ingumamonga ngoba le nkosi yakwazi ukonga ibutho elalibizwa ngokuthiwa uSuthu. Singakhohlwa-ke ukuthi uSuthu bekuyibutho likababa kaDinizulu uCetshwayo. Ake siqhubekeni-ke. Bese imbongi ithi uMamonga akabulali uyasizila. Siyayibona le oxymoron angithi noma lesimo sokhuluma uyonga uyabulala uMamonga akabulali. Uyayibona? Ngakho-ke imbongi la mayithi akabulali ungacabanga ukuthi imbongi isebenzise ukulandula kanti la isho kona ukuthi uyabulala angashiyi lutho. Yingakho ithi akabulali uyasizila. Imbongi mayithi uqotha imbokodo nesisekelo. Phela lo mugqa ongenhla yize kunezimpawu zokuloba ekugcineni kwayo le migqa yomithathu njengoba sisafunda imigqa emithathu. Kodwa-ke manje phela uma ngabe ubulala usizile vele uqotha imbokodo nesisekelo. Inyosi isagcizelela lokho. Bese inyosi ithi uMamonga lo ufana nendlovu emnyama yasoNdini. Sesiyabona ukuthi ayi phela kusho ukuthi uDinizulu ubemnyama ekhanya ngamehlo njengoyise uCetshwayo. Ake siboneke manje ibinza lesibili. Usilwa nankunzi mbili. Lana imbongi yasivezela ubelwa nezitha ezimbili. Ake siboneke. Imbongi ithi enye ngeyakwangenetsheni. Sizocela othisha bazikhandle lapha bahambe bayocwaninga kodwa-ke kwangenetsheni ikwamandlakazi yilapho uZibhebhu kaMaphitha ayevela khona. Kwaba nobutha phakathi kwabantu bakwaZulu nabakwamandlakazi. Lokhu kuhilizisana kusuka phakathi kwenkosi uCetshwayo kanye noZibhebhu. Umugqa olandelayo ufundeka kanjena. Enye ngeyaseBhanganomo. Siyazi-ke ukuthi eBhanganomo umuzi wenkosi noma wesilo uDinizulu. Kodwa-ke manje phela siyabona ukuthi le nkosi uDinizulu ibihlukumezekile. Ilwa nabakwamandlakazi. Iphinde ilwe nabantu lapho yona yakhe khona esigodlweni sayo. Yingakho imbongi ithi noma inyosi ithi usilwa nankunzi mbili. Bese iqhubeka inyosi ebinzeni lesithathu. Lifundeka ngalolu hlobo. Ithole labo kaMsweli. Unina wesilo uDinizulu uMaMsweli noma okaMsweli. Yingakho imngathekisa ithi uyithole. Siyazi-ke sonke ithole phela vele yinkonyane elizalwe yinkomazi ochaza ukuthi okaMsweli lona uyinkomazi wase ezala ithole elinguDinizulu. Bese imbongi ithi elanyise liguqile cela ukusho Silibhekile igama elithi elanyise asilitholanga ukuthi lichaza ukuthini. Kodwa-ke la imbongi igcizelela khona ukuthi isilo uDiniso sasihlukumezekile wathatha ubukhosi emncane njengoyise uCetshwayo kodwa enezitha eziningi. Yingakhi inyosi ithi indaba engiyizwe ngimncane. Inyosi igqamisa udumo lweSilo uDinizulu. Ithi inyosi ngaze ngakhula ngayibona ngamehlo. Ukukhula komuntu akuyona into ethatha isikhashana. Lokhu kugqamisa ukuthi iNkosi uDinizulu yaduma isikhathi eside. Siqhubekeni ibinza lesine. Umphangela langa lingakaphumi kwaNdunu. Siyalazi igama elithi ukuphanga, ukudla ushesha. Imbongi igqamisa ukuthi iSilo uDinizulu besenza izinto ngokushesha. Besicabanga ngokushesha siphinde sihlasele ngokushesha. Siyazi sonke ukuthi lokhu bekwenziwa ilanga lingakaphumi ehlathini elicinene kwaNdunu. Ke sifunde imigqa elandelayo. Lithe liphuma. Laliphuma ngezingazi zamadoda. Wazithatha izihlangu zikaMandlakazi. Wamshaya phansi umcwasimbana kaMaphitha. Wamshaya phansi uXukwana kaMaphitha. Wamshaya phansi uNdlovu kaMaphitha. Wamshaya phansi uPhuzukumila kaMaphitha. Wamshaya phansi uSiwana kaMaphitha. Sikuvezile phambilini ukuthi bekungekho ukuthelelana umlotha phakathi Kwabantu besibongo sakwaZulu kanye nabantu besibongo sakwaQwabe laba ebesithi. Isizwe sakwaMandlakazi ngoba bebezalwa uMaphitha bebonke. Iqhubeke inyosi ithi wamshaya phansi uSikiza kaSomfula. Kusho ukuthi akalwanga kuphela nabantu bakwaMaphitha nabantu bakwaMandlakazi kodwa phela waphinde walwa kanye noSikiza. USikiza lo ezalwa uSomfula. Wamshaya phansi akwandaba zalutho. Ibinza lesihlanu ohlasele ngemikhonto njengomuzi waseMkhontweni, ohlasele ngamahashi njengomuzi waseMahashini. Imbongi la ithi iSilo uDinizulu Besisebenzisa izindlela ezahlukahlukene zokulwa noma zokuhlasela. Uma iNkosi uDinizulu ilwa nabantu abampisholo ibihlasela ngemikhonto. Uma ngabe ilwa namaqadasi noma amaNgisi ibihlasela ngamahhashi. Bafundi nani balingani bami, ngicela ukuma lapho okwanamhlanje. Ngiyethemba nihlomulile.